uNkulunkulu uyashape, sisendlini yombumbi. Ngisesenkonzweni bazalwane. Yayi asimvumele bafethu senabe. Uyabona uNkulunkulu mayisikhanda esipruna esibumba uNkulunkulu bathandekayo simnike ithuba malibonge igama lenkosi. As a result phakathi kwethu bathandekayo we have the prophetess of God bathandekayo umprofethi umama uFihlela basuka eThekwini bathandekayo uhamba kanye nobaba umfundisi uFihlela bayisibusiso kakhulu embusweni kaNkuluNkulu siyabonga ukuthi uNkulunkulu asivusele abesifazane abanombono une movement enamandla lapha yabayiranayo yababelethisi and siyambona uNkulunkulu uyamsebenzisa so very strong. Ngicela ukunika nazi isiqiniseko bathandekayo uNkulunkulu uzosebenzisa umamfihlela to change your life. Ngiyacela ukuthi bathandekayo singaphandle kokuthandabuza simeni ngezinyawo zethu bese samukelani umamfihlela. Amen. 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 Oh. Hallelujah. Hallelujah. Awasisho thini? Amen. Amen. Ah. Awasisho. Ah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Siyabingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Ngiyathanda ukuthatha leli thuba ngibingelele ubaba noma umpostoli onyandeni egameni lika Jesu Kristu. Ngiyathanda nje ukubingelela my seniors abakhona kule ndawo egameni lika Jesu. Siyabingelela baba meya fivefold yonke, all protocol observed, amen. Nabadumisi ngapha egameni lika Jesu, amen. Ngiyacela bazalwane sivele sivule amaBhayibheli ethu encwadini kaSamuel wokuqala uchapter 7. Ngicela nje ungifundele amavesi from uverse 15 kuya ku17. Verse number 15. uSamueli wahlulela uIsrayeli zonke izinsuku zokuphila kwakhe. Wayasungeza njalo iminyaka yonke aye eBethel, eGilgale naseMizpha. Wamehlulela uIsrayeli kuzo zonke lezo ndawo. Verse number 17. uSamuel wayesebuyela eRama ngoba indlu yakhe yayilapho. Wamehlulela uIsrayeli ekhona. Wamakhela lapho uSimakade ialtare. Hallelujah. Hallelujah. La sifunda khona bazalwane sithola uSamuel. Samuel uvuswe ngesikhathi esinzima kabi kabi. Lithi izwi likaNkuluNkulu ngenkathi evuswa uSamuel kwakuyisikhathi la izwi likaNkuluNkulu was rare khona. Futhi nombono wawusuyivela kancane. Kanti futhi ethempelini kwakuseva abapristi amadodana kaEli elithi izwi likaNkuluNkulu they were corrupt and they did not know the Lord. Kusho ukuthi babapristi basethempelini baphakathi kodwa iBhayibheli uma libabheka uNkulunkulu uma ebabheka lithi noma beyabapristi kodwa lo nkulunkulu abamsevayo babengamazi. So it is possible ukuthi ube inside the house of the Lord kodwa lo muntu lo osendlini yakhe awumazi. Ubizwa ngompristi, you are paying ama tributes or uyenza iminikelo yakhona, kodwa izulu uma likubheka lithi awazani nalo. And it was also the time lakhona lithi izwi likaNkuluNkulu umphongolo kaNkuluNkulu uke wantshontshwa amaFilisti. So Samuel is raised at a time where amaFilisti have access to the Ark of the Covenant. Bekhona abapristi beseva in the house, kodwa amaFilisti ayakwazi ukufika azontshontsha umphongolo, because ababephethe umphongolo ngaleso sikhathi babengamazi uNkulunkulu, futhi impilo ababeyiphila was corrupt. But God raises uSamuel even in the midst of that. Uzovusa uSamuel, okusho ukuthi uyakwazi ukuthi noma onabo bengaphili lempilo ekumele ngabe iyaphilwa, it is not an excuse yokuthi nawe ucompromise njengabo. Just because they are not obedient to the Lord, akuchazi ukuthi nawe follow suit. UNkulunkulu uzovusa uhlobo labapristi, uzovusa uhlobo labaprofethi abazomsaba uNkulunkulu, abazolimela iqiniso, abazothi, "We will not conform to the standards of this world, but thina sizohamba according to the statutes and the precepts of God." uNkulunkulu uzovusa uSamuel. Now la sifunda khona lithi uSamuel kunohamba yayelithatha njalo unyaka nonyaka, wayeye eBethel, mesuka eBethel adlule aye eGilgal, mesuka eGilgal adlule aye eMizpah. Noma wayedlula khona, kodwa akabonanga kuyindawo yokwakha le ikhaya lakhe, kodwa wakhetha ukuhlala eRama. Wathi, "Elami ikhaya will not be in Bethel, but my home is going to be in Rama." Now in Bethel, we are introduced to Bethel in the book of Genesis. La khona uJakobe, lithi izwi likaNkuluNkulu, ebaleka umfowabo, wahamba wafika endaweni yaseLuzi. Wathi uma esefika khona waqamela, wabeseba nombono, wabona iladi, wabona amazulu, wabona umhlaba, wabona iy'ngelosi zehla zenyuka zihlanganisa izulu nomhlaba. Lithi iBethel was a place of encounter for Jacob. Amanye amazwi, uJakob uma efika eBethel uzobona lo nkulunkulu wakhe ayehleze ezwe ngaye. Uthi uma i-introduce uNkulunkulu uthi, "I am the God of your father Abraham, I am the God of your father Isaac, and I am going to be with you. Ngizokwenza isizukulwane sakho sibe like the numbers of the sand." It was a place where uJakobe received the promise of God. It was a place la khona wahlangana khona noNkulunkulu. Mina ngangingathanda ukuhlala lapho, ngakho ikhaya lami endaweni la engibone khona uNkulunkulu. Kodwa uSamuel wathi, "I will not live in Bethel," ngoba iBethel ended up being indawo la enza khona ivow uJakobe. Wathi uJakobe, "Uma uNkulunkulu uzongigqokisa, ungiphe isinkwa, ngihambe ngokuthula ngize ngibuye, then wena uzoba uNkulunkulu wami, bese ngikunikeza a tenth of everything that you give me." That may sound good, but now what if uNkulunkulu engasakunikeza isinkwa? Does he stop being your God? So Bethel is a place la uNkulunkulu umkhonza khona ngoba khona into akwenzela yona. Yila umkhonza khona ngoba ekugqokisile ingubo, wakunikeza isinkwa. Kwenzakalani uma engasakunika isinkwa? Kwenzakalani uma sekuvakashela njengoJobe, elithi wayemsaba uNkulunkulu kodwa walahlekelwa iyona yonke into ayenayo? Will he stop being your God yini? Uzoyeka yini ukuba uNkulunkulu uma engasakunikanga isinkwa, uma engasakunikanga iy'ngubo zokugqoka? Are you going to serve him because of what he has done or because of who he is? Abantu abakha eBethel, they serve God conditionally. When things don't go their way, uyayeka ukuba uNkulunkulu. When things don't satisfy them, abamkhonzi ngendlela ekumele bamkhonze ngayo. So uthi uSamuel noma eBethel kukuhle, kodwa ngeke ngize ngimkhonze ngenxa yezinto azenzile kumina. Ngizomkhonza whether wenzile noma akakwenzanga, akumshintshe ekubeni uNkulunkulu. He is God engibusisile, he is God engangiphendulanga, he is God ngisuthi, he is God ngilambile, he is God nginakho, he is God ngingenakho, he is God ngihleka, he is God ngikhala, he is God emini, he is God ebusuku. He remains God ngoba akekho olingana naye. He is God all by himself. Hallelujah. EBethel yila uNkulunkulu khona ushaya ama vows based on what you want. La wenza khona ama covenants ngenxa yokuthi kukhona okubhekile kuye. But he is God. He is God. He owes man nothing. Uma ungafuni ukumdumisa, uthe uyakuphendula amatshe amdumise. So akadingile wena ukuthi abe uNkulunkulu. Wayekhona umhlaba ungekasekelwa, uyoba khona njalo. Nguye izolo, nguye namuhla, nguye naphakade. Kodlula konke kodwa yena uyosalamile nguThixo. Uyodlula konke kodwa yena akazi ukujika. He is the only eternal God. He's God all by himself. You see, iBethel was the place la uJeroboam khona wakhe ithole. Baqala eBethel bakhonza ithole. Ikhona iJerusalem. Kodwa wathi ake ngakhe ithole, bakhonza ithole. Bethel sometimes becomes a place of idol worship. So mawusuhlale khona noNkulunkulu bakho bayashintsha. Umkhohlwa uNkulunkulu owavela ungena lutho. Umkhohlwa uNkulunkulu owayenawe ubalekela izitha because seku-introduce abanye onkulunkulu. Wabheka uSamuel wathi ngeke ngihlale eBethel. Ngeke ngakhe khona. Ngingavakasha nje kodwa my home is not in Bethel. Uthi wadlulela eGilgali. EGilgali, the place of circumcision. Hahaya ha. The place of circumcision. The place la wathi uma efika khona uJoshua, wathi uNkulunkulu kuyena awukuthathe flint knives, go and circumcise le generation ezongena ezweni lesethembiso, ngoba there is the reproach of Egypt kubona uma bengacircumcisiwe. Uyakwazi ukuthi ungene ezweni lesethembiso but uthole ukuthi you are not circumcised. That is why the word of God says your heart must be circumcised. Inhliziyo yakho makususwe the foreskin, ngoba if it is not circumcised uzofuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela yamaGibhithe. But God says, "Circumcise them, for today I roll away the reproach of Egypt." IGilgal indawo la kususwa khona ihlazo lakho obukade uhamba nalo iminyaka, for 40 years wandering in the desert. For 40 years belokhu behamba behamba, bafika endaweni yaseGilgali, sebengena ezweni lesethembiso, kodwa before ningene, circumcision must take place. Circumcision must take place. uNkulunkulu ufuna ibandla lakhe libuyiselwe endaweni yokucircumcise. For we cannot worship God uncircumcised. We cannot worship God sisacabanga iGibhithe, ngoba sizofuna ukuthatha izinto zaphesheya siyifake in the house of the Lord. And God is saying, "Not on my watch. If you want to enter the land of milk and honey, make sure that you are circumcised. Ngoba I cannot entrust ngezinto zami ungacircumcisiwe." You will think izandla zakho, you will think iy'khwepha zakho, you will think it is your ability. But lalela weZerubhabhela, it is not by might nor by power, but it is by my spirit. So circumcise your heart so you can see the role of the Holy Spirit. Circumcise your heart so you will know that it is God. Circumcise your heart. Where is your heart? Hayi bazalwane, iy'nhliziyo zethu uthi uma ebhala uJeremiya athi inhliziyo yomuntu yimbi. Hawu ubani ongayazi? God is saying, I need your hearts to be circumcised. I need your hearts so that nizothi ningidumisa, you are lifting up holy hands. It is not just ukuthi ningidumisa ngemndebe, kodwa iy'nhliziyo zenu azikho kulokho. So I need your hearts to be circumcised so that when you worship me, oh, for a time is coming for when them that worship the Lord must worship him in spirit and in truth, must worship in spirit and in truth, must worship in spirit and in truth, not in eloquence, not in skill, not in ability, not in talent, but in spirit and in truth, in spirit and in truth. Sengingamane ngihlabelele nezwi lami elimbi, kodwa amazulu anginikeza i-stamp of approval, athi, there goes someone worshiping me in spirit and in truth, in spirit and in truth, in spirit and in truth. Hayi bazalwane, sakhula kusiculwe ogogo abadala, kube ngathi bayakhuluma, kodwa because they were worshiping in spirit and in truth, uzuhlevane ngoba babemazi lo nkulunkulu abakhuluma ngaye. Now the time of worshiping a God that we do not know is over. Nkulunkulu ufuna ibandla lakhe limazi. For the people who know their God, they shall be strong and they shall do great exploits in spirit and in truth, in spirit and in truth, in spirit and in truth. Makuphela amazwi, yena uyasibubulela ngamazwi asingawaqondi. When we worship him in spirit, even the demons ayahlehla, ngoba sekuqhamuka abantu abamdumisa ngomoya, bemdumisa nangeqiniso. Haya, uthi uNkulunkulu kuJoshua eGilgal, uthi thathana amatshe awu-12, bese nihamba nawo niyowabeka bi-memorial. Bayothi mabebuza ukuthi kuyini lokhuya, bese niyabaxoxela ukuthi uNkulunkulu wethu wavula iJordane, sahamba emhlabathini owomile. Nibatshela ukuthi akufani nokwaMose owaphakamisa induku lavuleka, kodwa iJordani iyavuleka ngokuthi amadoda ayephethe umphongolo anyathele emanzini, amanzi ahlehlele. Tell the next generation ukuthi you don't stand idle, but we march forth. Isimo sivuma noma singavumi, amanzi abese yayivulekela. Nibatshele. Kodwa noma kunjalo, uthi uSamuel, ngeke ngakhe eGilgal, ngeke ngakhe eGilgal, ngoba ngithi Gilgal is a place of memorial. So manje, even when the Lord wants to do something new, ngeke nikwazi ukuyibona ngoba nisabambelele kokudala. Kade uthi uNkulunkulu, behold, I do a new thing, do you not perceive it? Masibambelele ey'ntweni ey'dala, siyofana nebandla lakudala elithi izwi likaNkulunkulu base bekhonza uNehushtana, inyoka eyayiphakamiswe uMose ehlane yabaphulukisa, base beyenza isithixo. If you do not move with God, you will miss him in the things he wants to do. Uthi, now, now, now I do a new thing, now, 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 do you not perceive it? UNkulunkulu ufuna abantu abazokwazi ukubona ukuthi nansi into entsha uNkulunkulu ayenzayo. UNkulunkulu ufuna aba-ever ready ukuthi, where you lead me, Lord, I will follow. Where you lead me, there will I go. So mangisokwakhe eGilgali, we will not see God uma sevuka ngenye indlela, ngoba ukuba sisahlele eGilgali ngaba ngimile phambi kwenu. But the Lord is doing a new thing. The Lord is raising abantu abangaziwa besifazane. God is raising people who used to have no voice. Ngoba wenza something new. Athi ohlabelelayo, do something new in my life, oh God. Athi uNkulunkulu, I will not pour new wine in old wineskins. Ngoba kuzoqhuma okudala mangenwa into entsha. So therefore prepare new wineskins. So noma limnandi iGilgali, asikwazi ukuhlala khona, asikwazi ukuhlala khona, asikwazi. You understand ukuthi iGilgal became a place of compromise. La uNkulunkulu etshela uSawuli, hamba obulala uAgagi, destroy everything. Lithi wafika uSawuli, wathatha uAgag wamyeka, wakhetha imvu ezinhle, wakhetha imfuyo enhle, wayibeka eceleni, wathi uzodumisa ngayo uNkulunkulu. Hayi bazalwane, the Lord does not want to be worshipped by defiled things. When he says destroy, destroy. Noma kubukeka kukuhle kodwa umethe akukufuni. God is looking for abantu abazoma ngezwi likaNkulunkulu, bathi uNkulunkulu uthe akakufuni noma kungavunywa, but God says destroy. Gilgal was a place of compromise. Was a place of compromise. In the house of the Lord kugcwala i-compromise. No bazalwane, God is not calling us to compromise, but he's calling us to love but not to compromise. So siyathanda sithi woza unjalo, kodwa uma usungenile nanti izwi, yidla nanku umculo, nizwa nanku umculo, and it will change you. God is calling us to not compromise. So Samuel says, angeke ngihlale, ngeke ngihlale, ngeke ngihlale eGilgal. The third place adlula kuyona, it was Mizpah. Endaweni yaseMizpah yila uJakobe khona wathi uma ebaleka, ebaleka uLabani wamxoshisa, base befika khona basebenza isivumelwano, kwadwetshwa kwathiwa yabo lamatshe, they serve as a memorial ukuthi I will not cross over to harm you, nawe ngeke uwelele ngapha. Yabona iMizpah yindawo la khona isitha noma sikufuna singakwazi ukuku-accessa, ngoba the Lord your God is fighting on your behalf, where the Lord God is watching over you, where the Lord God is looking out for you, whereby you pray Psalm 91 and you say ukuthi he that dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty, where you say 1,000 may fall at my left, 10,000 at my right, but it shall not come near my camp, ngoba kudwetshiwe kwathiwa ngalo ngale ongapha ongapha, you cannot harm me. Yila sihamba khona ngekholo sithi try what you want to try, where devil, but it's not gonna work, ngoba the Lord is looking out for me. But even then he says, angeke ngize ngihlale eMizpah. Wathi kodwa kunendawo elithi njalo wakha khona ikhaya lakhe, indawo yaseRama. Wathi uSamuel umebheka wathi indawo yami yokuhlala is Rama, and I will build an altar unto the Lord in Rama. Rama means high. Rama means indawo ephakeme. Wathi uSamuel, the place of habitation is upon the heights. Indawo ephakeme. Revelation says, and the Lord says, come up here, ngoba I want to show you what must take place. Yabona abantu abahlala endaweni ephakeme babona izinto abanye abantu abangayiboni. Lithi uJohane was blind, but waqala wathi ngiyabona, wabona izulu livulekile, wabona isihlalo sobukhosi, wabona the 24 elders, wabona the four living. Wabona the four living creatures, amehlo enyama ekhishiwe, kodwa amehlo kamoya esebenza, ngoba abantu abahlala eRama, they have a perception beyond the natural. They see into the supernatural. Babona izinto kube ngathi bayahlanya, but heaven is able to trust them ngoba bahlala endaweni ephakeme. Bazalwane, sibizela ukuhlala eRama, sibizela ukuhlala eRama, sibizela ukukhuphuka. Uthi, oh, bazalwane, sibizelwa indawo ephakeme. Uthi uEliya ngelinye ilanga umekhala eya kuNkulunkulu, uNkulunkulu uthi, "Ufunani la we-Eliya?" Uthi uEliya, "Sebebulele bonke, sekusele mina ngedwa, siyayazi indaba." UNkulunkulu wathi, mina my version, wathi, "Ngiyakuzwa, kodwa manje inkinga iposition okuyona. I want you to come up higher so that we can finish this discussion." Kunezinto uNkulunkulu angayiphendula usesephansi, afuna ukuthi ukhuphukele kwilevel yakhe, ngoba mawuphansi zizokudestroya, kanti mawuphezulu, even in the midst of your fear, you are able to take instruction. Kuthiwe, "Ngiyakuzwa ukuthi uthi usele wedwa, kodwa manje I have an assignment. Go and anoint Jehu, go and anoint Elisha, go and anoint Hazayela. Ophunyukayo enkembeni kaJehu ngeke aphunyuke ku-Elisha, ophunyukayo enkembeni ka-Elisha ngeke aphenyuke kuHazayela." When you are a person waseRama, noma kubuhlungu, kodwa uthi, "Forward I go, ngoba there is an assignment upon my life." IRama ibona abantu abatetemayo. Khashathala bakhasuthethethethe. IRama isiyindaba yabantu abafuna ukuhlehlela. IRama indaba yabantu abaphokophelayo, abamaziyo uNkulunkulu wabo ukuthi God means business. It is not about me, it is not about my feelings, it is not about my comfort, but I am created for a purpose greater than myself. I am a servant of the Most High God. Where you lead me, there will I follow. Basho bathi ungiyekile ngayengeka, noma ngifuna ukuthula ngikwazi, ngoba lento injengomlilo ivalelwe emathanjeni ami. Ngiyikhuluma noma kubuhlungu, ngiyikhuluma noma ngikhala, ngiyikhuluma noma ngisaba, ngiyikhuluma noma kunzima, ngiyikhuluma ayakhaphosha. Singabantu baseRama, asihlehlele emuva, asiyekeleli, siyamkhanza uNkulunkulu wethu. Sithi sikushaya namhlanje, uvuka ukuthi uNkulunkulu uyinkosi. Uthi ukhala namhlanje, uvuka ukuthi uJesu uyinkosi. Uthi, "Angimbona omunye olingana naye empilweni yami, wena uyabusa." Singabantu baseRama, singabantu baseRama. Lithi izwi, kwezwakala ukukhala eRama, uRaheli ekhalela amadodana, abantwana bakhe. Yes, eRama, eRama uRaheli uyalila, ulilela abantwana bakhe, akafuni ukuthuliswa, ngoba abantu baseRama, they are intercessors. They cry out for their country, they cry out for their children, they cry out. Ayakhusatha ushilo meya wathi kuthiwa, "Fundisani amadodakazi enu ukuthi alile nomakhelwane benu," to cry out, ngoba ukufa sekusemafasteleni. Abantu baseRama, they don't keep quiet. They don't say, "It's not my business," but they say, "We shall rise and stand on our watch. We shall take our position and watch over Jerusalem." Sizome ingangeni. Shalabakasuta. God is looking for a people that will say, "I want to dwell in Rama." God is looking for a people abazothi, "Sengikhathele impilo yaphansi, sengifuna ukukhuphuka." Bathi, "Inkosi, ngisimamise, ungisimamisele endaweni ephakeme, ungisimamisele endaweni ethethulu." Abantu baseRama bathi, "Lord, I avail myself. Lord, I come before you. Here I am." Wafuna umuntu azobe esikhaleni. AbaseRama, they say, "Here I am." Bantu baseRama, ayakasatha. Lebrokasutha limandokhosa zerebebebe. Awu Nkulunkulu, awungizwa uNkulunkulu ethi ubungangivumela yini usondele kimi, ethi, "Come up here, come up here, come up here. I'm looking for someone who will dwell in my presence." Ushathokosika uMoses esekhuphukile entabeni ebambene noNkulunkulu endaweni ephakeme 40 days and 40 nights. Lithi wathi uma ebuye wayengasabhekeki, inkazimulo kaNkulunkulu usayiphezu kwakhe. Abantu baseRama, abantu benkazimulo abayiboni bona, babonwa abanye ukuthi inkazimulo kaSimakade iphezu kwabo. Sibizelwe Rama webazalwane, sibizelwe endaweni ephakeme. We do not fight our battles phansi. We go on our knees, but we ascend on the wings of the Spirit. Sikhuphukela to a level where the enemy cannot reach us. Siyakhuphuka sithi, "Woza Sathane." God still has prophets who are true and loyal, abazolikhuluma iqiniso laNkulunkulu without fear, without trembling, abazoma bathi, "Thus saith the Lord," and indeed it is the Lord who has said. Abantu baseRama bakhuluma imbono engabonwa abanye. They download the mind of God, they download the heart of God. Endaweni ephakeme, endaweni ephakeme, endaweni ephakeme, endaweni ephakeme. AbaseRama abakusaba ukuphakama, basho njengoCaleb bathi, "Ngifuna intaba." Abasaba ukukhuphuka, bathi, "Lebukeka inzima, mina ngizokhuphuka." Bathi, "Nginike yona." Those who stay in the heights like David, athi, "Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni." Athi, "Usizo lwami luvelaphi? Usizo lwami luvela kuJehova, yena owenzile izulu nomhlaba, yena ongayikuvuma ukuthi unyawo lami lishelele." Babona ukuthi olondayo u-Israyeli akozela kalali, ngeke umbone uhleli phansi. I challenge you, rise up, khuphuka. There is so much in God, there is so much to discover. Khuphuka uzobona uNkulunkulu. Abantu baseRama bathi, "Nokuba meva ngiwanyathela lapho ngihambe yakhe indlela, angiwanaki, ngoba uNkulunkulu wami uzopholisa amanxeba." Bafana noStefan, bathi bekhandwa babe bebona izulu livulekile, bathi, "Ngiyawezwa amatshe, ngiyawezwa ubuhlungu, kodwa manje I see something greater than the pain that I am experiencing. Ngibona izulu livulekile, ngibona indodana kaNkulunkulu imile ngakwesokunene sikababa." Abantu baseRama, their perception is different. Khuphukela Rama, khuphukela Rama, khuphukela Rama. Ngithunywe lokho nje bazalwane ukuzonitshela ukuthi ake sikhuphukele Rama. Hayi, ake sikhuphukeni, ake sikhuphukeni, ake sikhuphukeni. Akusiyona yabo sibanibani, eyethu sonke le. It is a call to say, "Rise up, rise up, rise up, rise up. Take the dust off your feet. Arise, O arise, O Israel. Arise, O Jerusalem." Uyithintithe from the dust. "Arise and shine, for your light has come and the glory of the Lord has risen upon you." Arise, ngoba kusayungena kuwo kungasokiwe. Come up to Rama. Asiphakame sonke sithandaze.